Bantu bakithi, ma-Afrika mahle, umhlaba wonke jikelele, noma izwekazi lonke lase-Afrika, ngiyanibingelela ngithi ukuthula kube kini, nomusa nezibusiso zikaMdali zibe phezu kwenu nonke. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nonembeza womuntu. Angikhulumi nomuntu manje, kodwa ngikhuluma nonembeza womuntu. Ngoba umuntu sikhulumile naye miningi leminyaka sikhuluma nomuntu. Kodwa sekubonakele ukuthi umuntu angeke uzufinyelele kuye ngoba umuntu. Kodwa kukhona lento ke engaphakathi kumuntu ebizwa ngonembeza. Ngikhuluma nayo ke manje. Noma ngabe ukuphi la ukhona wena obukele lo mbukiso lo obona le video le, ngikhuluma nawe nonembeza wakho manje. Angisakhulumi nawe wena usungihlulile, ngikhuluma nonembeza wakho. Kunomama, nobaba, nobhuti, nosisi, nogogo, nomkhulu, nezingane esezifune zaqeda, zihambe izibhedlela zaqeda, zahamba amajele zaqeda. Akukho lapho bengayanga khona befuna abathandiweyo babo abalahlekile, ababatholi. Ngani? Ngokuthi wena umbulele. Okuwukuthi ku-wrong nako lokho, akuyona into enhle. Kodwa-ke ngoba usumbulele, usefile vela ngithi, usumqobelani, usumdokelani, yinkukhu yini, yimbuzi yini, yimvu yini, yinkomo yini. Ngabe ngempela unembeza wakho usekhona? Ngabe ngempela unembeza wakho usaphila? Usumqobelani, usumdokelani, mawuqeda umfaka eplastikini lakwamasipala, uyamthatha uyomlahla esitamkokweni esidala la wazi khona ukuthi mancane amathuba ukuthi angatholakala khona. Mawuqeda uthatha yonke into engasha, ukhuni, iplastiki, i-crate lama-cold drink, i-crate lobhiya, amakharibhodi, ishubhu, ithayi lemoto, ubeka phezu kwakhe lo muntu. Uthela upetroli, noma uthela uparafini, noma uthela itinasi, mawuqeda uyalayita. Emqondweni wakho-ke, sengiyabuza-ke manje, ngithi, usumbulele, wamqoba, wamtoka, manje wena usuyamshisa ukuthi kusale ini? Kusale umlotha. Uthi abomndeni bakhalele kuphi? Uthi abomndeni bangcwabe ini? Ngoba kuyilungelo labo phela ukuthi kube nendawo lapha abazobeka khona ithambo labo. Manje wena lamathambo usuwashisile wawaphendula umlotha. Lenyama usuyishisile wayiphendula umlotha. Uthi abomndeni bangcwabe ini? Iclosure bayithole kanjani? Ubulungiswa babuthole kanjani? Ngikhuluma nawe wena ocabangayo ukwenza lokho. Uma ngabe uyacabanga ukwenza, ungabe usakwenza. Ngikhuluma nawe wena osukwenzile. Uma ngabe usukwenzile, awuzame ukukhuluma nonembeza wakho. Uma ngabe khona futhi omunye obusafuna ukwenza kuye, awucabangele umndeni. Ngiyabonga.